emakhaya ngibingelela yona-ke ingwenya ehlezi iningwe. Ubukile emakhaya namhlanje-ke sibhalele usisi la. Wathi ucela simsize nangu umfana efuna ukuyitika ngaye emthembise umsebenzi. After that wamnikeza umsebenzi. Mayemnikeza umsebenzi umfana usefuna okungaphezu kwaloku akutholile futhi. Kodwa-ke babukeli nani niyazi ukuthi anginayo amaningi. Ake sinikeleni khona. Ke siyoyizwela ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo bobabili. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSimangele wakwaMazibuko. Ngibhalele uhlelo umgwazelwa ngoba nginenkinga nomfana engisebenzisana naye owangithembisa ukuthi uzongifaka emsebenzini. Yebo wangifaka emsebenzini kodwa manje senginenkinga ukuthi sengibuye ngisebenze ngibuye ngingasebenzi ngihlale ekhaya. Ngoba ngibuye ngingene emsebenzini o2 days ngibuye ngihlale isonto. Manje kwenzeka kumina kuphela lokho kwabanye akakwenzi. Ngoba kumina ufuna okungaphezulu kwaloko engamnikeza kona. Ngiyathemba ukuthi uhlelo luzongisiza kakhulu ngaleyo nkinga engibhekene nayo. Ngiyabonga. Okay. Qo. Jani? Hayi sikhona. Singange? Alright. Bafu kuhamba kanjani? Sicela usihlalise ungangena. Njani bafu? Hayi. Ngihamba nosisi la bafu mina ngomgwazelwa-ke mfethu. Ingwenya ehlezi. Okay. Sihamba nosisi la mayelana ney'mfanelo zakhe. Kodwa-ke awume mfethu usisi alichaze udaba sesi. Hayi. Hayibo kahle baba. Kahle. Sisi. Bhuti wami, lo bhuti la njengoba umbona. Yebo. Uwumuntu owangithembisa ukuthi angifake emsebenzini. Wathi angimnikeze imali, ngamnikeza 2000. And then ngingena emsebenzini nakhona ukungena kwami kwaqale kwahamba kahle. Then jiki hayi manje angisangeni kahle emsebenzini. Sengingena u2 days ikhathi insuku ezincane. Then ngihlaliswe ekhaya ngihlala iviki lonke ngingayi manje. Uma ngibuya ngiyamchazela ubhuti ufunani ukuthi ngimnwayise. Imake sesike khona iphathi ebuye ingejageje la. Okay. Usisi umfowethu lo wakufaka emsebenzini. Wasebenza isikhathi esingakanani? Ngasebenza inyanga. Wathi sekuzongena kule sibili then ngaqala-ke kwaba ney'nkinga-ke kuba ney'nkinga-ke manje. Wawumnike imali engakanani? 2000. Bafu uyakwazi lokho akusho sisi? Yebo ngiyakwazi. Okay sisi ungaqhubeka-ke. Waphinde futhi wenze njani? Wafuna ukuthi ngimnwayise. Yabo. Yazi sisi usixolele thina sike siyilabantu laba abasuka emakhaya. Yabo ezinye izinto uma unwaya thina sazi yabo. Ukunwaya lo njengoba nginwaya nami. Sengaze ngiqinisa ulimi kodwa bhuti wami. Cha ungasichazela phela usibekene nje mhlambe ukusikhanyisela ukunwaya ukuthi yini kahle ukunwaya. Wathi ufuna ukuthi alale nami uzokwazi ukuthi akhulume nabo emsebenzini ukuze bezoqala ukuthi yabo bangandisela izinsuku ngene kahle nami. Wemfethu kuyikona lokho kusho sisi. Yabo lokulala hayi. Awukwazi-ke phela ukuphika, awukwazi ukwenza njalo. Mina wathi ufunani sisi ngoba wathi ufuna ngifake emsebenzini. Ngakufaka. Ngathi mangibuya kuwena ngikuchazela isitori sami. Wathini wafunani kumina? Wafunani kumina? Awukwazi ukuthi awuhlangene. Awukwazi. Angisangene mina lapho. Hayi ngeke-ke. Wemfethu imake. Wena kahle ufuna ukugwazelwa kangaki? Bafu. Nosisi noma sekulahlela umlenze mfethu ustili kusho ukuthi kahle wena mina sengiyakubona umqondo wakho ukuthi ukuphi. Bafu. Lo muntu wafika kumina. Angisakukhumbula usuku wafika ngalo. Wathi ufuna ngimfake emsebenzini. La ngempela ngakwenza lokho. Okay. Ungiphikise manginamanga. Wafunani kumina? Wakufaka emsebenzini. Wangifaka vele. Imali oyikhokha, imali ukuthi ungifake emsebenzini. Ngathi uma ngibuya kuwena ngikuchazela indaba yami ukuthi kumkanjani ukuhambi kahle. Wafunani kumina? Yini engayifuni sisi? Hayi manje sengizolibele ngiphinda le nto ngathi ngiyahlanya yini mina. Mina wathi umsebenzi
Wangifaka. Ngibuya kuwena ngikuchazela ukuthi kwenzakalani. Wafunani kumina? Angithi wathi uzokhuluma nobasi ufuna ngilale nawe. Ngavuma ulibele ungifathuzela la. Hayi. Kanti uyafathuza nokufathuza. Baba, uyezwa-ke mfethu. Kanti wena mfethu wenza kanjani kahle kahle? Ngenza kanjani ngani bafo ngoba ngiyasho ukuthi mina leyo ukuthi kwanwayana kanjani angiyazi leyo. Yazi into awuyazi angiyazi leyo. Awuyazi. Simamuso futhi ungenza isilimo. Hayi, wena wenza mina isilima ungitshele nje. Lalela-ke mfethu. Yabo manje ngoba ngiyakubuka engazi ukuthi mhlambe unokuthi mhlambe ubone ukuthi la umdlalo. Yabo? Yebo. Njengoba usisi ekhala ngawe la ethi wakunika imali waphinde futhi wakunwayisa. Yabo? Futhi kahle kahle ngezinye indlela usisi uzama ukukukhombisa ngayo yonke indlela ukuthi kahle kahle lo msebenzi mfethu ulambele. Yabo? Nami ibhudi lapha ngisiwumphathi nami ngiyasebenza lapha. Wawuthekile uzokhuluma nabo. Wawuthekile uzokhuluma nabo. Wafika ngimina lo muntu efuna ngimfake emsebenzini. Nangempela ngamfaka emsebenzini. Ukuthi sekwenzakalani ngale akusendaba yami leyo. Mina okwami kokuwenzani bhuti? Ukumfaka emsebenzini. Kodwa wena ukubuza. Yiliphi iphutha engalenza la? Ngoba into ayifuna ngagcina ngiyenzile. Yini enye ayifuna? Cha phela wena manje usudlala ngosisi ngoba ufuna ukuthi alibele njengoba usisi echaza ukuthi ufuna ukulibele nje ulibele udle nje into yamahala wena. Futhi kahle kahle uzenza uthuthu wena umuntu oyitshetha usile la. Noma kahle kahle ufuna senze njani ke awuchaza. Usisi ufuna enze njani? Ayikho into ongayazi. Ayikho nje into ongayazi. Uthi ikhulu lapha kwenzakalani akusondaba yami le. Manje wena kumele uhambe kahle uye emsebenzini mina ngihlale nje ngiqhomoloze ekhaya. Angikhetheni na. Ima kusisi njengoba usisi usungena izinsuku ezingaki? Ngingena 2 days, ngingena 3 days, ngiphinde ngihlale ekhaya. Akukho ukusebenzani lokho. Ukusebenza ukubiza ngokusebenza wena lokho? Umsuku uvuka. Hayi. Ima ke mfethu. Lalela. Futhi wena kahle kahle ufuna usisi ukuthini? Kahle kahle abe intombi yakho ukuze azokhululeka emsebenzini. Hayi. Manje okay ima ke mfethu. Njengoba ulibele uthi wena kuyena akalibele nje njengoba ulibele ufuna lento oyifunayo kuyena. Futhi wena kahle kahle ontswinyawo lapha emsebenzini izinsuku zasisi. Kanjani ngathunya kanjani into ngiyithola uma ngiyasha ngithola ngalutho. Ngoba into engayithola mina. Wena ima wo. Ungalingi ukuthi awuthulanga lutho. Yini engayithola? Kanjani? Usisi lento ayekuzwisa yona nini? Yini? Awuthoko ngangikuzwisa uthoko. Ngangikuzwisa uthoko. Yazi nale bhadi izofika ekhaya. Cha nje lalela yazini oqala ubonga ukuthi azange siye emsebenzini wakho. Sithathe nje isikhathi sathi asikulinde angithi yabo sifike ngasikhathini sifike sevele sesikalele ukuthi vele usuku ngalezi zikhathi usuku usubuyile emsebenzini. Ya mfethu awukuchazeke ukuthi wenze njani nanga usisi la. Kumele uyeke lo mdlalo. Kumele uyeke lo mdlalo odlala lapha emsebenzini. Lento nalo awusisi. Kangiyazi. Isivumelano sethu sayaqala mhlazane efika kumina ethi ufunani ufuna umsebenzi. La ngempela wanginika imali ngamfaka emsebenzini. Okay. Angimina oshaya imithetho lapha emsebenzini. Ima. Ngiyezwa mfethu ukuthi akusiyo ushaya imithetho. Kodwa mangithi ngiyasilandela isitori sakho. Wena usisi ufuna okunye okuthe ukwanda kancane. Ufuna ukuthi yazi mina ngiyasala la yini lezi ziswanayo kanjani usuzowenza ngathi awazi-ke manje awazi-ke manje ima-ke sisi uyambona ukuthi naye ngazi ukuthi usenzeleni ungijwayela kabi lalela mfethu angithi walala nosisi walala nosisi ngithi salala mina angizwa ungangijwayeli mina kabi ngekuthi nalala mina kabi ima-ke noma yena walala wena mhlambe singayibeka kanjani uyazazi wayefunani lo kumina uyazazi hayi kanye ima-ke kabili uthawazi yini ongayazi ngoba uthi sekabili okokuqala wafika
wabona akusebenzi wawusubuyela nje kuzo Ima-ke ima Ngiyabuza. Hayibo. Ngiyabuza. Ngayibuyela. Ngenze njani? Hayibo. Ngayibuyela. Ima, akusebenzi kanjani? Ngijwayela kabi wena. Ima akusebenzi kanjani? Ima ngiyabuza. Ima. Angithi butho. Yeah. Lo muntu wafika kumina angithi uthi wena ufuna umsebenzi. Wawuthola nangempela. Musu kulibela uphinda isitolo sodwa sihlulile lapho. Cha kodwa yazi sihlulile la. Sikuloko okuphikayo, sikuloko okuphikayo. Sikuloko okuphikayo Silapho manje. manje. Umuntu ohamba naye. Alright sisa amnike ithuba. Hayi. Usekhala ngokuthini manje? Usengena o2 days. Okay, ngiyakuzwa lokho. Wasefika kumina ke, ngoba ethi wafika kumina. Efuna kulungise lo nkinga le. Wathi njengoba esho ukuthi wangilontuzisa. Sengiyabuza ke ngicengeni. Sengiyabuza ke mina ngoba wafike kokuqala njengobusho ukuthi Usuyavuma manje. sisiwamncela ngiyanqeda. Angithi uthi yena wafika kumina. Okay, ngiyambuza ukuthi mina njengobusho asiyuma ukuthi wafika kumina wangilontuzisa. Wawusubelana kwesibili mawukuthi Ngazibuyela yini? Ngayibiza mina ngathela la endlini. Sisisekhaya la. Ngaphakamisiso. Angithi vele wawungibizele khona la. Sisisekhaya. Wangibizela khona la. Yebo bhuti singaqhubeka. Lalela ke mfethu. Yeah. Siyabona ukuthi engazuthi wena unako ungazuthi uyitshethe usile la. Kisengani bafo. Into esosuke siyenze ngizosuke ngithatha usisi sasinikele emsebenzini wakho ngoba ngiyakubuka engazuthi uyitshela ukuthi siyadlala. Sifike siyochaza usisi nje uyabona nje besichaza isitori sakhe. Sofike sibeke supervisor wakho la, ama manager akho, ama boss akho. Babe kuphi labo bantu shayizi. Ima ke angithi wena uyitshela ukuthi usile la. Cha ngisengani. Angithi ima angithi uphikile ukuthi uke wamtshafaza usisi. Hayi yabona lo kutshafaza. Awukwazi ukuphika, awukwazi ukuphika. Okay, asike sithi ngitshafazile kancane. Okay. Kancane. Awungitshafasisa kakhulu. Hayibo. Ima ke mfethu ima ima ke ngicela ukuthola kahle. Hlola yami. Angithi wamtshafaza. Lona ikheke ngalishaya. So manje ke wena mfethu usufunani ke ngaphezulu kwaloko angithi uthe wena Angisafuni. uthe awutholanga lutho uthe awutholanga lutho Usebenza kusisi nje kumnandi uyangena mina Imakahle ukuza la nizofuna. lalela inhloso yethu yokuza la ukuthi size ngoba sifuna ukuthi ubuyisele usisi kuphi emsebenzini ungalibele uzama ukuthi ancishwe insuku Awuyimina nonze lokho. Baba usungenza mina isibili wathi uzokhuluma ngithi naphi Ngiyeke ngisazokhuluma nabo. usazo Ngisazo. Hawu. lalela yazini wesisi Baba. ima wemfethu yabo sisi ilula lento uyabona njengoba edlala nje kanje siyaqala semreporta lapha emsebenzini ukuthi imgilingwane yakhe wenzani angithi so hamba nawe naye inkuhle ngoba nanakho uyasho ukuthi wakutshafaza iproof leyo Wayengareport ingane waseqaleni umuntu ngoba phela usebenza. ima iproof leyo yokuthi ngampela sekwalala nawe yabo nangu uvumile phambi kwamakhamera embuka wavuma ukuthi sekwalala nawe you understand so ayisekho into ekusekumele mhlambe iseshwe kuyena ngoba nabo ubufakazi nangade ikhuluma manje kumakhamera Lento enikhulumayo niyazi nizoba ngumsini ngimzini. lalela ke mfethu uzokwenza njani ke manje ke kusukela manje Kanjani? usisi kumele phela athole umsebenzi wakhe into eqondile lento ukuthi libele Uyasebenza lento ufuna ukusebenza angene njengawe ngithi nawe uyangena zonke izinsuku Mfethu imake mfethu imake uba kanti umuntu obhala iroster lapha abaphathi mina ngihlangene nento eyenzakalayo. ima kodwa Nami ngumsebenzi. ima before ifike kubaphathi iroster imiso kubaphathi ubani osuke eyiarrange nabaphathi Yimi. Mangiyeke ngicela. nekha angithi uyashuthi wena okay ubani umuntu osuke eshuthi lo akalale lo akavuki Abaphathi ke lapha ngisengeneke mina lapha. angima iroster nisuke niyenza manje noma uma mina kuthiwa ngikhisha ukuthi ngingangeni wena uthulelani ngoba ngithi wathi uzokhuluma nabo khona nami ngizongena kahle njengawe usuke usuthulelani makuthiwa mina ngingena khuluma iroast ikhandwa yimi. Mhlawumbe nawe uyazi mase yaphezulu u-edit. Mina ukuthi sekwenzalani phezulu angisazi. Akusonda mayibuya wena ayibisabuya kumina phela nami ngithola sesitholile sonke njengabasebenzi bala isisebenza khona.
Webaba, lalela-ke. Uyawuthanda umsebenzi wakho? Hayi ngiyawuthanda futhi ngiyawudinga. Okay. ngiyakubona. Lalela-ke, into esizoyenza-ke. Yeah. Sokunika, yayibona le nyanga njengoba iphela. Yeah. Sikunika le nyanga. Inyanga yokuthi ngenze Le. yokuthi ngenze Iphele, lezayo. Usisi kumele asebenze njengabanye abasebenzi. Ngeke ulibele uncisha yena. ngangimtsheli nje Baba, ngilalele phela. Yeah. Ngeke usisi kubo bonke abasebenzi uyena omuphi insukwana nje lezi ezincane. Uphiwa yimina nibhuti. Hayi ngathi le ndaba angizwa. Uphiwa yimina lezi insuku ngoba phela mina Emfethu kanti uba ubhali lokhu muso yazini uzonginyanyisa ngoba ungenza isilima wena. Akangibhala, Uyabona socabani ngoba uzenza isilima. Sungenza isilima manje. Ungenza isilima. yazi insuku ngibangisa umsindi ekhaya. Okay, Yazi baba shisa impepho. sisi asenze njani umfethu siyambona engazuthi yilezi inhlobo lezi zitshethisile. Asinikele nemsebenzini wakhe. Siyabonga mfethu isikhathi sakho. Kushuthi sokufica emsebenzini. Hayike. Awu yini manje? Yini manje? Yini manje wena? Ayikho into engizoyilalela lapha. Usungibamba. Sorry. Usungibamba. Ufunani? Hawu, Ufunani? ufunani? Mapho uthini wena manje? Bafa uSmart. Yini oyifuna usungibamba? Ungangibamba. Ungibamba phela. Musa nje ungasondela eduze kwami. Wena uthini? Hawu. Ngicela sikhulume. Okay. Yini esizoyikhuluma? Sicela hlale phansi. Cha ungene hlale phansi. Smart. Hayi usungibamba. Imake, emfethu, lalela la. Njengoba ngichaza nje mfethu ukuthi asisibe uPopeye'sini. Yebo. Libele usukumisa usihlalisa phansi. Yini mhlawumbe ubona siyadlala yini? Cha bafazi like ngicela bafu sesikhulume le ndaba le. Okay. Ingapheli kanje. Okay. Ngoba ngisebenza nje nami ngondla umndeni wami. Okay. Ngicela bafu sikhulume. Khuluma. Kumele ngenzeni ukuze kube right yonke lento le. Sisi ngicela umchazele ukuthi kumele enzeni. Ngoba Ngifuna ukuthi uhambe uyokhuluma nabo njengoba wawushilo. Yebo Sima ngisalungile. Ngifuna nami ukungena kahle emsebenzini, ngisebenze. Ngiphekwani. Iyeke ukuthatha iadvantage yokuthi ngoba uyabona ukuthi ngidesperate for lo msebenzi. Iyeke leyo nto. Ngikhuluma njalo. Ngisayilungisa lento khulileka unisazongena. Wemfethu. Vele into kanje ziyenzeka. lalela-ke. Mina ngizokunika le nyanga le. Yebo. Yazi? Bafu into kanje ziyenzeka. Imali. Ngeke zenzeke kumuntu Ngeke oyedwa. iqale ngami. Akusiyedwa ukhalayo baningi abantu. Ayikho lento musu uqamba amanga. Serious. Musu uqamba amanga. Nakubona mabebuya bezokhalela kubona ufuna lento wayifuna kumina. Bese uyabazila futhi. Hayi mina into engiyibukayo lo mfana lo lento le kusho ukuthi uyijwayele. Mhlambe half of staff salapha emsebenzini wenu uyena lo mfana lo. Hayi akukho njalo. Kunjani? Okay Smart. Yebo yazi ukuthi Mayiphele Smart. Mayiphele lenyanga ngiyacela. Izobe sekulungile konke. Ngiphe kwayo lonto le. Ngiyacela. wemfethu lalela la ngikutshela sengiyakudodisa ke manje. Uyazi ukuthi umfana even if ize noma usisi wamsiza. Makuwukuthi mhlambe khona okukhona ngosisi. Mtshele phela mfethu ukuthi ufila kanjani ngaye. Ungalibele ufuna ukuzenza utsotsi la utsotsi onuka isihlama. Mtshele usisi ukuthi ufila kanjani. Ayikho into ayifilayo lo uyahlanya. Cha mtshele ukuthi ufila kanjani ngaye. Ungalibele yayi vele lalela mina ukuthi sengiyakutshela ukuthi umuntu esifazane uyamtshela mhlambe you'll never know. Mfethu sesiqedile sikuzelela wenze okwakho. Ngizolungisa uyazi mayakwazi mina. Wenze okwakho. Smart. Wenze okwakho kuzokubona kwabona usa. Themba uthi akekho ngalazi iBhayibheli. Ayike sis asami nange sechazile ukuthi uzokusiza. Ngangibani. Ngiyathemba ukuthi-ke umfana uzolungisa udaba lami nami ngikwazi ukuthi ngisebenze kahle ngifane nabanye. Ngiyabonga.